Vikrant. Yini kodwa umyeni wami kodwa ungikhulumisi? Antina. Ayibokiwa. Sanda kuyolanda u-Ayana. Nokunye ke. Hawu ubungasho ngani bengizokulandela yazi? Bengingajabula kabi ukuba umyeni wami nje osho lokho okushoyo yazi. Kodwa ke phela umyeni wami uyohlangana nomyeni wakhe emva kwamaklasi akhe. Bayohlangana. Ngobani kodwa? Kwazi ba. Okay Sanda. Mina ngiba late. Bye. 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 Uvikrant uzohlangana nomalume. Ngifisa ukwazi ukuthi ngobani. Sibhale list la. Hlala. Ngiyawucela bandla nami umsebenzi. Ukuhlala nje kungibangela isizungu yazi. Ufuna ukwenzani? Ufuna ukubhala la nawe izinto? Qhubeka ke. Bhale ngikutshela kona. Uyazi umsebenzi wami oqala lo. Kade ngilibele ngihlezi nje. Omunye phela kabheka umsebenzi ngalokho ke. Nizothola kalula. Nyangizwa. Ayi gogo. Ukuthi nje uma akafuni ngisebenze. Akuve ngitotosa phela. Ingakho unyukubele nje. Ayi cha. Ayi kanjalo. Ukuthi nje ukuhlala kungenza ngibe nesizungu. Yingakho ke. Kunjalo. Kukhona nje ongahambi kahle. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.